Hlana sezathi ngiyakubingelela lapho ungamukele bukele emakhaya kweSomanzonzo lapho ngilethela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nefika ngesikhathi bukele emakhaya ke namhlanje noma ngezona indaba ngempela ezimnandi konja izindaba ezikushiya ngempela umangele ubambe ikhanda njengoba ngudotse indaba zokuthi okwamaskandi ubandakanyele kwingozi embi wasinda ngokulambisa lo ke umculo wamaskandi waduma ngengoma ethi bamba umuntu wakho kwezinye izithi umlabo ungezi umuntu abantu abaningi samamkhumbula ngempela ukuthi lo umdumazi igeza lendalo mhlongo ushilo ngempela njengoba eqinisekise lapha kwi-Facebook page yakho ukuthi ngempela sibonga impilo ukuthi siphume siphila engozini yemoto esibe nayo kusho ukuthi injongo kaSathane ayiphumelelanga sesikhulekela khona ukululama edlungwini ngoba ngosomandla emuhle siyethemba ukuthi sizonqoba nangempela ke abalandeli bamaskandi nabalandeli bakho umdumazi bagasele khona kwi comment section bamfisela ukuthi ilulame ngokukhulu kusheshsha njengoba umunye ebhalile lapha okuqhosha ngethawula legcwame elisha nxumalo mkhatshwa ubhalile lapha eduduza yena umdumazi ngoba ebhalile ukuthi kwakubi mfoka mhlongo sibonge edaleni zakini kwamhlongo siphinde sibonge kumvelinqanqe ngokunihlenga qina mfoka mcaphuna zikobe zishisa nangempela abaningi impela ababhalile lapha befisela yena umdumazi ukuthi ngempela erecover nathi ke la kweSomanzonzo semfisela ngempela lapha igeza lendalo uthi ngempela ngathi uNkulunkulu engapholisa ngempela amanxeba besinde besheshe bephume ebhedlela mbukele emakhaya izona indaba engithe ngaphathela zona isikhathi samanje ake hlangane futhi ngokuzayo thi next time siyabonga.